phephethe ubaba nomama bebe ngaphakathi mhlawumbe ngase ngabatholele itulo nje ngoba phela umjulisi nami bengithembile ngihambe ngibiza ngendodana yami ngathi ngigejile hayi umfowethu omncane abazali bakhe hayi uthongwa kwethu ngani zakwethu nginibekelele nginamukele ngongizwe ngomlando wasemaqhulwini odabuka enkandla emahlathi amnyama umongameli wamabhinca ngomuntu wesilo samabandla wonke uMisizulu kaZolithini sangikhomba khona la iMngungundlovana uNdlovu ayibomvu le ndawo ke yasePietermaritzburg njengoba kuthiwa kusemngungundlovu nje usemngungandlovu hayi emngungundlovu emngungandlovu ondongazibomvu ngoba ubomvu igazi yamadoda usukela emlandweni walapha ngaseBabanango la okwahlangana khona impi ngesikhathi isilo kujuzelwa indlovu enamandla uDingani egila izimanga lapho ngalesikhathi ke nqobeka amabhunu enqoba ngaleso sikhathi kwagcina ke sekubatshazwa ke lezo ndawo ngoba ngisho indonga ezazikhona ngaleso sikhathi zaphenduka zabomvu igazi kwase kuthiwa ke kusemngungandlovu ngalesikhathi isilo uDingani eyincoma ukuthi unqoba ilembe wayesakha isigodlo njengoba kuthiwa isilo sasemngungandlovu ngoba eyincoma ukuthi ungunge indlovu enamandla okungishaka kasezaba khona umfowabo omdala utheke ngalesikhathi amabhunu esenqoba yena uDingani wasuka lo mlando ke ngalesikhathi oPietermaritzburg noPort Danford babelana no Marine Potchefstroom babelana izwe bekhombisana bona laba base bakha ke leMaritzburg le njengoba niyibona nje beyakha ngezitini ezibomvu sayiqondile kakhulu izitini zaqala base bethe abantu bathi umngungundlovu awusekho eBabanango usula bedla bekhombisa ukuthi badle ubukhosi bukaZulu beza ngakubo leli gama ke lokuthi ke kuse umngungundlovu la qhamuka kanjalo yasethiwa ke ngokhomanda wamasosha ezempi yamangisi uPietermaritzburg nawo uzumlando ngiseMaritzburg anas kodwa ke sihlangana ngakho lapha nganza kwethu njengomongameli wamabhinca ngizofakaza isibusiso esisimangaliso esosibona njengamanje esenzeka komunye wamasosha ami emabhinceni esizweni sami samabhinca ekuthenini asizuze isibusiso njengamanje ke kodwa ngaphambi senabe bengicela ubaba uNgubane asondele phambili okuyena umenzi Ngubane azosamukela la kwa VW Volkswagen from Germany to all over the world, South Africa, East London, here in Maritzburg. Asimshaya ihlobo ubaba uNgubane saphambili. Sanibonani, igama umenzi Ngubane ngi-sales manager la ekhaya kaMastercard. Shuthi ufika ubhuti umiya lana introduce kuJolisi nale moto. Siyajabula ukuthi nisivakashele and sithanda ukuthi sokuletha into hle. Sabonga. Sabonga kakhulu simshaya ekhulu ihlobo.
indoda impela nje inomuzwa iganiwe nje ishawa uphawu nanto uphawu okuyinto ehlekele amadoda phela waqonda bese siphinde ke futhi ngokungapholisa amaseko inhloso yethu yokuhlangana la eyokuthi ngifonelwe insizwa yakwamiya eBergville kanti sihlangene nayo lensizwa sancokola kwamnandi sandulela ukhisimuzi lokuhlukana konyaka lakho konke okuhle obekwenzeka Fama zidala mfana ngawusheshi ufuna nje ukuthi umuke ifone kanje hawu mfana umuntu ophapheme man hayi ngwana isinoko nje hawu Ado wazalwa lina umfokamiya insizwe sencane ewusomabhizinisi kodwa ekholelwayo ekuthenini impumelelo yayo yafunda kanzima yakhula emndenini onzima yalahlekelwa abafowabo nomndeni wayo yazabalaza ngokwesikole yagcina ifike emazingeni aphakeme yabona ukuthi ngezimo zasekhaya akwanele ukuthi isebenze nje kube kuphela yayisithatha i-experience yayo yayi-apply ebhizinisini untuthuko ke umfokamiya eBergville sisencane ingane ezihlaza cwe sowuthula ngoba imali kodwa okubaluleke kakhulu ukuthi uthe apply lo experience waya azi kahle lento ethiwa ukubuyisela emphakathini akaqali akagcinile ukwenza into enhla kangaka sicela ukumnikeza ithuba ngoba uye wangifonela wathi mfowethu unayo nenamba yalensizwa ekuthiwa umjolist amandla omuntu okwaZulu kawadliwa especially ke kumina ke nje angiyena magiya ngiyibongo zabanye abantu mina uhana na halapho lapho umithene nje ngoba nakho umuntu ugiya kahle kodwa nimazi izibongo zabo mina nginezibongo zami mina eqondene nami angikinge izibongo zabanye abantu ngoba kuyicala phezulu komhlaba noma ngabe kunjani osomabhizinisi bayahujwa bayaqasha kodwa I always encourage ukuthi isibusiso asiye kumniniso ungaqhamuki nje ama-fishers kuthiwa ama-fishers nabantu abakwazi ukubhukuda kangcono ngoba nomjolist ucinga lithola kumina laqonda ngqo ukuthi nayo inkulumo isuka la ijike la iye la ubona mina ngihleke ngikhuluma eqiniso nje ufuseke ukufuseke isibusiso kuba isibusiso because I'm the truthful person. I don't lie. I don't manipulate things. Therefore, I did exactly that. Ukuthi emveni kalokho umfowethu wabuya neqiniso ngoba inkunzi yasemakhaya leko lakithi eBergville iyala kwaZulu manje leyo nto leyo yakhombisa ngokusobala ukuthi uyayazi inhlonipho nesithembiso ukuthi siyini ingakho ke namhlanje sihlangene la ngisibusiso esenziwe uyena esenza emndenini wakwaGwala uzoyichazela ke yena ukuthi inhloso yakhe bekuyini cela simshele ehlombe Siyabonga Macingwane ngeke ngibe mude ngoba vele ngimfishana kwesiko uMacingwane njengoba bechazile sasihlangene naye eBergville nabo umnqobiyazo ngiyacabanga ukuthi khona umcimbi obaseBergville ngomhla 24 sahlangana ke noMacingwane sagcina sazana nje sadla nokhisimusi samphakela impela iplate eBergville awaswabile mfowethu bese ke siyasonga ukuthi umjolisi ubekade esohlwini lengoma ehlukanisa unyaka ingoma ehlukanisa unyaka mawukade winile uthola nepholo kwaba ukuthi ke kwaselala isibili ngoba bashongo number 2 ukuthi uthola wathola kodwa sikho ke lapho so kwathi sekuyizinga 2 ngiyayilalela lengoma nami phela ngithi le ngoma kodwa iyona ebekufanele uyine kodwa ke amavoti kangaze ahamba kanje hayi ngiyilalele bese ngifaka istatus mina ongangitholela inamba yalomfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingagcotshwe nalutho
asibone status umacingwana bese ngakusasa ngisendela inamba cha nangempela ke ngiyifonele le ndoda yayisegoli ngiyichazela ukuthi hayi ndoda ngiyulalela umculo wakho and uyindoda eseyincane ngakungamuzwa nasokhosini ethi uka 2000 so ekugcineni uwumculi njengoba ewumculi imoto uyayidinga ngisho ukuthi akanayo kodwa uyayidinga imoto ezomthatha imbeke kuwo wonke ama-event asuke khona ngaleso sikhathi nami ngiyazi nje mawusebhizinisini ungenamoto khona izinto ezikuluzayo ngoba ukuthi hayi phuthuma ophongona uthi ufonela umzala athi umzala angenawo upetrol eshefuna ukuncisha umzala so ngalawo mazwi ngithi mina umjolisi ngisho kungathiwa unyaka ngawuhlukanisa ngo2040 vele ubeqhashwe nabantu abadala kuseno 10 years omunye nje ekusafanele abe unumber 2 nje kuze kube yila kufanele khona ukuthi ahlukanise unyaka mhlawumbe kuyobe kungasatholwa amaphono kuyobe sekutholwa amabhano yangazi so ngaloko sithi siyabonga kakhulu kwethu qhubeka nomsebenzi ungadikubala ukuthi hayi ngoba ngo-number 2 sengiyome emarobhotini ngikhangeze noma sengiyodla ama-drugs qhubeka nje ngelinye ilanga uzoba uyena unumber 1 izinto ezinhle kuthiwa ziyalindwa emhlabeni nathi asiqalanga la sikhona njengamanje sasuka emakhaya salusa sacupha saqhathwa sashaywa till today ke manje akasekho sengangithi hayi siyabonga bafowethu iloko nje esihlangene ngako namhlanje akukho kungaphekwa lokho ngiyabonga